Ngazi noma ngikuzwa kahle yini, angi-understand uxoliselani. Ngoba phela wena wangixosha kwakho. Ngixolisa ngoba ngiyakuthanda. Mengingedwa, I'm starting to lose my life. Ngisiyeke futhi ngizizwa nje ngilahlekelwa yiko konke nempilo yami ngiyibona intengentenge. Ngisho mengihamba ngibona kuhamba izingubo zodwa okusho ukuthi Uqale nini ukubona lokho? Ngoba phela kade ngihamba mina endlini yakho. you never know what you have until it's gone. I admit ngaba nephutha kumele ngikhulume nawe. Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kubi nakubi lapho uyakhona lombukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi I-Love Back. So-ke njengoba ubhuti ehleli la eduze kwami, kukhombisa kona lokho ukuthi into ayizele la iyodwa ukuthi aphinde abuyelane nophesini wakhe ngoba usamthanda. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Ninjani sisi wami? Ngiyaphila. Ngiyaphila mntama. Uba ubhuti sibonga? Khumalo. Khumalo, umzilikazi amashubane. Mtoko umphulazi yena. All right. So ubuye ngokuhlala? Ngokuhlala ngisenanda dadewethu. Ukhulele khona vele? Ya ngikhulele khona. I was born endaweni yase Hillcrest. Oh. Hillcrest la ngasemolweni. Ekhilesi. Yes. Isibhedlela engisuka kusona bathi se Arkekani. Oh, okay. Yeah. So-ke ibinjani impilo ukhula? Ukhula umntwana onjani? Ey, Jehova ngiyawuthanda lo mbuzo. Ngikhule ngumntwana ostrugglishayo kakhulu when it comes to support ye family. Okay. Kodwa ngibonga uNkulunkulu, yeah, much praise to God. Ngingasho ukuthi uyena umuntu owangikhipha ezintweni eziningi ngoba ngasho ukuthi umngani empilweni uke waba yi-bad influence. Okay. Uqala kwami ngikhumbula kahle esikoleni lento engifisa ukuyisho engizoyisho manje into engayifisi empilweni nami ukuthi iphinde yenzeke ngoba ngaba nezinsolo kusanda kwenzeka lokho ngaphoxa umzali wami mengibuyela kulento yokuba i-bad influence umngani wami ngangingabhemi ngangi-right nje ngumntwana onganaki ngikhonza ukudlala othisha bebona ukuthi ngihlakaniphile but bengifeyila like ngifeyila i-first term, second term, third term ngiphasi i-fourth term. From lokho e-primary then ngathi sengifika high school ke beloke bethi hayi ithemba kalilahle. So ngingasho nje ukuthi bengumuntu onganaki. Okay. Ngafika e-high school ngabona ukuthi okay impilo la i-serious and nemibuzo othisha yonke into nje ithanda ukuhluka ngase ngiqala nami ukuba serious. Ekubeni serious kwami washo ukuthi kune challenge yonke into ine challenge empilweni. Umngani wami ngisho ukuthi ngangene crush omunye wabosisi bakhe. Okay. Then ke ngishuthi ngisondela kanjalo ke kuyena umngani wami kanti umngani wami uyabhema. Kuhamba nami ngagcina ngingenelele ekubhemeni. Ngabhema ngabhema insango ngabhema ugwayi lokho kwangenza ukuthi izinto engazinaki ngilandele i-entertainment lezi zinto ezinhle kodwa isiphetho sazo sengukufa ngoba phela impilo yami yayisifile ngaleso sikhathi. Now I'm trying to restore my life. Oh, okay. So ke ekukhuleni kwakho ke mhlambe njengoba uthi ubaphoxile abazali uke walungisa ke kodwa ke Yeah, ngingasho ukuthi ngalungisa ngokuthi ngikhuluma iqiniso kwama social worker. Okay. I've been there kubeni street kid. Ngoba umngani ezebe i-bad influence aqala ukubhema esikoleni nginganaki ngingawenza ama homework ngestudy ngiyatholakala igama lami alikho kufuze ngabe nami ngikhona kwi-study. Kwabiza umzali ekubizweni komzali ngaxoshwa then ngikhumbula kahle le moment le uma wami kwaqashwa imoto ngahujwa endaweni yase Phoenix angiqashelwe imoto ngoba ngangisengasahlala ekhaya 3 days ngilapho leyo ndawo yase Phoenix le yangithi manje ulogwayi lo mele utholakale phela nawe. So into kanjalo ngaye esikoleni kanti ngizoxoshwa uma wayesegibela imoto ebuyela yedwa emuva kodwa wayegibele nami ngalesikhathi ayongilanda ngayibuza ngayiphendula I was very lost lapha yana ngakhala ngabona ukuphela komhlaba ngoba ngisho ukuthi ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angibuyise lapha yana emgaqweni nasekudleni emgqomeni ngakwazi ukutshena ama social worker iqiniso bengiphila impilo yami nginenkondlo nje engingathi mengisho mhlambe manje mention zona izinto ebengizenza lapha. I'm also a poet. Okay. Yeah. So ke ngicela uvele ungichazele nje ngomuntu okay wamkhetha wathandana naye ngoba umthanda
Kodwa-ke naba nezinto ezenzakalayo ezagcina zinenza ukuthi nihlukane. Njengoba usula ufuna ukubuyelana naye futhi. So ngifisa ukwazi nje ukuthi nahlangana kuphi, kwakuyinini, nahlangana kanjani, and ekuhlanganeni kwenu kwenzakalani? Lo kuyena engize ngaye la. Yes. Yena uNtokazi ngambona ngathini kwakuyi talent show. Mekuyi talent show nami ngangize ngephupho lami ngilandela amaphupho wami. And then ngathi ngiqeda kusho inkondlo ngathi mengithi ngiyabuka kunesifiso benginaso njengomuntu obhala inkondlo ukuthi ngizama ukusebenzisa inkondlo ngegama lomuntu. Okay. Then ngasuka ngaya kuyena ngoba ngambona ngathi mengimbona ngashaya uvalo ngayibuza ukuthi lolu valo liqhamukapi. Then I had ukuthi ngilidefeat ebese ngiya kuyena udadewethu ngase ngimtshela ngambuza igama ngoba ngangimsaba wayemuhle kakhulu. Namanje usamuhle kuphela nje beyilento ephazamisile le ekuyenzeka kodwa ke nami ngashayeka ngoba angiziboni ngiphila ngaphandle kwakhe. That's why ngize ngathola usizo ukuthi ngifinyelele kunina ngikwazi ukufinyelela kuyena. Yo. So ke mawumbuza igama ke mhlambe ngabe waqala wathi uzolenzani igama lami wayibuza igama noma wavele wasuka nje wakutshela nje igama wabuza ukuthi ngizolenzani laqhubeka kakhulu uvalo ngase ngimtshela ukuthi no my sister ngikhona inkondlo engihlanganisa ngangamtshela ukuthi eyakhe straight. Then wajabula eseyizwa ke sinegama lakhe wajabula then she gave me a hug. Yeah. Shuthi kahle kahle nowashelwa ngenkondlo. Vele nje washelwa ngenkondlo. Yeah, it was meant to be. Yashelwa ngenkondlo. Kabanjwa. Akubaba gqi. So ke i-relationship mayiqala niphathene kahle vele ngiyazi ngeke ukuthi niyaqala nje niyathandana boom seniyaxabana yakwenzeka kanjalo. So iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona nina noba u2 kubudlelwane benu? Ngathini kwamanye amantombazane engengadlula kuwena engengadlula kuona endleleni yempilo angisho ukuthi mhlambe bengumuntu obewuvanzi othandweni. Yes, phela umuntu kuwe kube khona something ezokulethela ithemba empilweni while now usacinga about your life. So ngingasho nje mntakama ukuthi the most important thing ngingasho ukuthi benokuthi mengithi menginenkinga ekhaya into engimthanda ngayo iyodwa unothando luningi unecare and uthando engilithola kuyena li amazing ngoba ungisekela ngalesikhathi ngimdinga the most. Yes. Right. Mhlambe ngabe umuntu kanjani uyashesha ukucasuka noma unenhliziyo enhle noma unesineke nomuntu noma nje ilenhle wethi mayikwatile iphihlize kwasala endlini? Umuntu othatha isikhathi sakhe. Okay. Umuntu othanda ukuthatha isikhathi sakhe akayena umuntu ojaha ukuthetha nje into efana naleyo. Amanye ama reason ayenza ukuthi ngimthande futhi lawo. Yena uma secasukile uyabona ukuthi no la and into engithanda ngayo ukuthi uyayimention ukuthi yini esuke imphathe kabi. Yeah, ngase akaza kushayeke kodwa ke. Phela abafowethu ngisanda kuzwa ukuthi bayabhonywa la eminyango. So akaze akuphamisela isandla. Akaze ngambuza ukuthi mengabe kuthiwa siyaxabana ngoba phela ngimthandela indlela ukuthi ngifisa ukuthi nje every day of our lives ifethu sihlezi si happy. Nje ngambuza into kanjalo ukuthi yini mhlawumbe engamphatha kabi ukuze nami ngizama ukuyigwema lonto ukuze ehleze happy yena. Yabo lonto wathi like no kodwa ke ngambona esecasukile kusho ukuthi wonke umuntu phela siyafika isikhathi sokuthi naye acasuke. Yeah. Into kuyimvelo. Akekho umuntu ohleze happy ngasonke isikhathi. Siyacasuka nje sonke. Nabantu abanenhliziyo ezinhle nabo bayacasuka. Yeah, true. So yini ke le esinixabanisayo eyenza ukuthi nize niyahlukana? Naqhathwa yini? Kwenzekalani? Nakho ngathi mengiyibona lento ngoba ngiyawazi lama banki lawo. Lama banki lawa anokuthi methengwa it's either sebenziselwa for that kind of a drug bathi insango. Kodwa kwangayona insango. I did ask myself ukuthi ngoba phela lana kuhlala insango so lembala lena engayi understand kulento lena and ibag yona yodwa plastic sort of that bag is
ngayibuza ukuthi iqhamuka blend ngoba mengidla futhi naseplatini sort of ukhala le ngibona lapha engathi ukhona no kwenzalani ngabe khona into esengidlile ngoba phela udali wangithembisa ukuthi uzongithanda ngokungithanda wangibuza futhi ukuthi ngabe khona yini abantu mhlambe khona izinto engizisebenzisa ngoba abantu bagangelela eminyango bayakwazi ukuthi benze izinto in order ukuthi bethole lento abayifunayo ngamtshela ukuthi cha and lokho wayiprovela yena ngoba bese nokuthi umesi ndawonye sometimes sithandaza and she did promise ukuthi naye akakwenzi lokho ngase ngithuka ke mekwenzeka and kwaletha more hate kumina enhlizweni ngoba bengimthanda kakhulu nginesikhwele futhi ngaye Ima kuyibona kubule bheki le ngibona kona lo eceleni kokudla kusho ukuthi angazi noma yadropheka phansi eqeda kuyenza lento ayenza ngoba ngambuza waqala waphika then wabe sevuma ngitshena ukuthi ufuna ukusiza mina khona into ezongisiza ngasizala kanjani engangitshenanga ukuthi noma sibonisane njengabantu abathandanayo sithatha isinqumo sokuthi siyaya lapho siyolithola lo sizo ngoba phela yabe ngiye ngimuzwe emekhala while sisenkonzweni yasekamereni ukuthi esho ukuthi hayi ngumuntu oshesha akhathale ya into kanjalo ke so ngiyayibuza ngiyiphendula ukuthi why she took yabo isinqumo without telling me and at the end of the day uthi uyangithanda mhlambe ke umbuza njengoba akuphendula ngokuthi khona into afuna ukusiza ngayo the time kade ukubone umuntu mawuzombuza into abengafisi ukuthi uyazi ukuthi uba nokuthuka nobuso buyashintsha nje uthi noma ekunikeza leyo mpendulo yakunikeza yona uze ukuthi no vele uyangiphendula ngoba phela fanele angiphendule kodwa ayikho lento ayishoyo so the time kade umbuza ngokuthi kwenzakalani ngalo powder lo uke wabanjani ebusweni umzimba uke wenza kanjani ushaqile kodwa esengibuka emehlweni okay ngamehla akhanyayo ngayibuza ukuthi ngase ngiya kuyena ngambuza ukuthi why uthathe lesi sinqumo sokuthi wenze lokho then ngoba phela mina uyazi ukuthi ngikuthanda then she said hayi ngoba nayi ubuswa uthando and bengibuza yona ukuthi she was still there akazange hamba it means khona afuna ukuyilungisa manje ngifisa ukwazi nami ukuthi why engangijinanga so sengiqhathwa yilokho wacela ukuthi nihlukane noma mhlawumbe uyena wasokuqala kwenzakalani ngokuhlukana kwenu ungathini isinqumo saba isinqumo saphuma kumina okay ngoba bese ngisaba kakhulu yes bengimthanda and khona message sort of into engayitshenwa yahlala yatshaleka kumina ukuthi if you love something let it go if it meant to be it will come back but if it not it never was okusho ukuthi bekudaliwe mina naye ukuthi sibe ndawonye ngoba ngathi mengithi ngiyamxosha yabo wayenqaba nje esho ukuthi mina ngikuthanda yikho lonto eqhaqhazele she was shaking and mina ngabona ama actions speak louder than words so that's why nami ngeke ngacabanga ngahlala ngedwa in my own box nemicabango yami ukuthi no lo muntu lona even mengikhuluma naye ngim WhatsApp akangiblockanga it means mina mhlawumbe ngasheshe ngagagamela so sengizombuza manje ukuthi why she didn't tell ngoba nami I still love her okay asazi angazi mhlambe ngenzeka uwine ngenzeka ungawini so into engifuna ukuyicheck mina ukuthi bese nineminyaka emingaki nindawonye kwezothando wena u3 years bese so pheza kunyaka wesithathu and it was the first time ngithana nomuntu size sicishe siqeda u3 years okay and nahlukana nini it's ngathini last month yeah into esanda kwenzeka kodwa nje izinsuku lezi ezimbalwa lezi iphenduka onyaka abaningi because ngimthanda so njengoba sinikeza inamba yakhe simtholile and ukhona estudio kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile so angazi noma usukulungele yini ukuthi ngimbize khona zokhulumisana naye ubuso nobuso mbizeni bakithi mbize Cosibizelani Alright mabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back la Black Life TV. So ke usisi njengoba ela kukhoma kona ababanzi ukuthi anqabanga ukuthi asijoyine kulona lo hlelo. Akazi ukuthi bekubani bebhalile. Usethi uyabona boom nanguphesini phambi kwakhe kodwa ke konke okuningi sizokuthola ekhambeni kwesikhathi. Sabona kunjani? Ngiyaphila sikonjani? Ngiyaphila nami. Uba usisibonga. Mina Nhlowa Hadem. Alright, ubhuti uyamazi? Ngiyamazi. And mhlambe ngabe yakujabulela ukumbona?
ikhona indawo encane engijabulelayo ukumbona. Okay. Kodwa manje ngiyathuka ngoba bengingalindeli ukubona yena. Oh, okay. Ima kanti wena ubulindele ubani? Hey, ukuthi bengingalindele. Ngawuphendula umbuzo ngiyadlala Nkosi yami ngiyadlala. So ke njengoba ula kulelo hlelo siceliwe kahle kahle ukuthi asicela ukuthi usondele ukuze ubhuti ezokhona ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. So ngicela umuphe isikhathi sakho ke umlaleli kahle kahle ukubizeleni. Bengicela ukukhulumisana naye. Uyaphila ke mama? Kaphela njalo. Ngiyaphila. Ngicela ukuqala ngokuthi ngixolise kuqala. Ngixolise futhi kuloko ukuxolisa nginezitolo sithando sami. Ngiyazi ukuthi sekuphinde kwakhona okubalekile othandweni lethu ngoba phela ekuthenini isiqhelelane nami ngiye ngaba nokuthi ngiphinde ngicabange futhi ukuhlala kwami ngedwa kanti ukuba nawe kuyinto empilweni yami engibona ukuthi iyanginikeza amandla nanoma ngabe ngikuphi la ngikhona. So angazi ngingabeka kanjani ngcono ba nawe uyabona ukuthi ngiphelelwa namazwi sengisholo ukuthi okwenzeka angazi kuwena but benginesifiso njengomuntu engimthandayo sithanda sethu mina ngingasho ukuthi ngibuyele kulolu suku lokuqala engakubona ngalo. So bengifisa ukwazi ukuthi lokho kwenzeka ngenhloso ngoba phela sibange salithola ithuba lokuthi sikhulume asiwathaphananga wavele wangiblocka into kanjani. Ngazi noma ngikuzwa kahle yini ngi-understand uxoliselana. Ngoba phela wena wangixosha kwakho. Ngixolisa ngoba ngiyakuthanda. Mengingedwa I'm starting to lose my life. Ngisiyeke futhi ngizizwa nje ngilahlekelwa yiko konke lempilo yami ngiyibona intengentenge. Ngisho mengihamba ngibona kuhamba izingubo zodwa kusho ukuthi Qaleni nokubona lokho. Ngoba phela kade ngihamba endlini yakho. You never know what you have until it's gone. I admit ngaba nephutha kumele ngikhulume nawe. Hey niyamangaza bandla. Ngiyakuzwa qhubeka. Bengicela ukubuza kuwena mama. Ngikuzwile ukuthi ubungalindele ukuthi ubizwe yimina. Ngajabula futhi ukuzwa ukuthi khona ispace esincane esikujabulisayo ngami. It means vethu akuphelanga at all. Sengisholo ukuthi sithanda sami lokho kwenzeka okay kwenzeka. Mekuthiwa siyabuya manje benginaso mekuthiwa ngabe mhlambe lokho ngizokusho uzokwamkela siphinde silithole ithuba lokuthi siphinde sibe kulolu thando kade sikulona. Bengizothanda futhi ukuthi siphinde siconsulte ngoba nami benginembuzo since ngingedwa. Yazi sesemina angiyizwa lento esholo ubhuti. Kahle kahle. Angiyizwa nje angibizele yona la. Mase sikhuluma iqiniso. Angiyizwa. Akushilo kumina kuukuthi uyafisa ukwazi ukuthi why umsebenzisela uthi khona ibag ayifica eduze nokudla okade umenzele kona. Wabuza ukuthi leyo bag leyo eyani because yayingenayo idaga or should I say weed or cannabis angazi but yayino powder. Wakubuza ngayo uthi impendulo ayithola ayimanelisanga. So uyafisa ukwazi ukuthi kahle kahle why womsebenzisela i-powder eso because uthi wayibona nasekudlini kwakhe. Ukuqala lokho. Okwesibili usafisa ukuphinde abe nawe futhi kwezothando ngoba usakuthanda. Kahle kahle la uzocela i-love back because uhlelo luthi i-love back. So mhlawumbe akakazange ukuzikhulumela ngokwakhe kodwa nje ingqikithi yokuthi ubizwe la ile ye-bag yeno powder ufisa ukubuza ngayo. Okwesibili ufuna ukuthi nibuyelane. Hayi mina bandla ngokwami ngeke ngize ngikwazi ukubuyelana naye. Why? Sengiright. Akakwazi phela ukuthi thina masineyinkinga angixoshe yena kwakhe. Bese mhlazanise right yena sefuna sibuyelane bese agijimazela. Mina nje ngiright ngaye. Ukuba sometimes into may kwehlela manje
awubi naso isinqumo osithathayo esisile manje. Uqala uthuke uze wenze nezinto ezi-wrong obungeke uzuzenze uma ngase kuthiwa uhlalile phansi waba nesineke sokucabanga. So ungenzeka ukuthi yena wayesathuswe indaba ya-powder, wathi uyabona lo powder lo owawukwi-bag usekubona ekudleni kwakhe. So okungenzeka ukuthi wakuxosha ngesizathu sokuthi uthuswe yileyo nto, kodwa kahle kahle njengoba ela ucela ukuthi nibuyelane ngoba usakuthanda. Ngazama ukumchazela ngawo lo powder lo ukuthi uwani. Ngicela ungiphindele ukuthi uwani upowder. Uphindela yena uchazela mina okokuqala. Upowder bekuwani. Kahle kahle ngangizama ukusiza thina ngesimo sokuthi inkonzo yethu yasekamereni isheshe iphele. Manje ngangizama ukusiza yena ngoba ngakhuluma naye. Ngingakhuluma? Yes. Wawuzama ukusiza mina darling. Ngiyakhumbula cishe ngaphendula ngolaka futhi ngakhohlwa ukuthi mina lana odinga usizo imina la kumele azehlise. But ke ine main point nami ngikhathazekile ngomuntu engimthandayo ukuthi lokho okwakwenza okwenzelani futhi kube ngumuntu oselilahlile ithemba ngawo bengengize ngithathe zonke lezi zinqubo ngimoshe nezimali ukuthi size sifinyelele la sikhona njengamanje. Engifisa ukwazi ukuthi ufisa ukungisiza ngoba phela kwakumele at least ke ungithathe isithandwa sihambe nami ukanti umuntu uyangithanda usukuthini. Umuntu umthanda uthanda ukujabula kwakhe, ukukhathazeka kwakhe, inkinga zakhe nizilungise phambili. Akuwena okusho njalo ngaze ngathi uqinisile. Nginamanga? So sithando sami uthi awufisa ukuthi sisizakale. Singabe sisabuyele emumva kakhulu. Angisho futhi ukuthi ngiyayizwa lento oyishoyo. Bengicela ukubuza ukuthi ukusizakala kuphi ngoba phela indlela yabantu abadala okay ngiyazi ukuthi kunezinto ezisizayo. Nami umzimba wami benguza ubuthaka ngoba kule ndoda yamadoda ekhulekayo ngapha la ngihlala ngakhona. Ikuyangidlulisela nje izinto yasho ukuthi hayi mfowethu khona la ubambeke khona. Sengisho ukuthi angikhambelanga abantu nami ngoba ngumuntu okuthandayo kakhulu. Uzizwa kanjani wena ubuzothini sengikutshela ukuthi khona abantu ebekade Waqala. Uyamuzwa ke sisi? Indoda yamadoda ethandazayo. Sinenkinga esekamereni kumele sithandaze. Uyena unenkinga, ngihlezi ngimtshela ukuthi akasukume ufuna kuthandazwa. So thandaza sithini? Into yakhe ingavuki mangabe ivukile ayiqini. So thandaza sithini lapho? Shuthi njengoba wawusuze nebag uke wazama umcela before kwakuthi yena akasukume. Yingakho mhlambe wasuze athatha isinqumo sokuthi ufike nebag. Ngazama ukuhlala phansi naye ngikhulume naye. Wawumuntu engazuthi uzoyilungisa. Hayi nami ngabona ngikhambe kwesikhathi ukuthi akayilungisi lento. Phela ekugcineni kulimazeka mina ngoba yena uyaba right ajabule mina ngibi right. Wena usale kanjalo. All right. Wagcina ukuyikhuluma uzange ungitshela sambeni wagcina umentionile wathi khona inkinga engiyibonayo dalwami angijabula lendlela efuza bengijabulanga ngabuza ukuthi ikuphi ukujabula kahle kahle okulindele. Njengendoda kwakumele asukume ayilungise ngoba sengimtshelile inkinga. Okay mama ngiyabona ukuthi kuzogcina kukhande kulaka elizokwenza ukuthi le ngqikithi ukuthi ke mina engabe uyabuya noma awubuyi yini ilokho engifisa futhi nokukwazi ngoba phela ngisakuthanda mina. Ngiyafisa futhi ukuthi ubuye. Mengabe ukuthi mhlawumbe wawunenhloso ke yokuthi mina ngibona ngathi khona into ofuna ukuyenza mina dala umuntu awubuyi kodwa ufuna ukusiza thina kodwa awubuyi futhi. Ngibuyeleni. Ngibuyela into yakho le engavuki mayivukile iyathamba. Angithi usungisizile sengayidla nje le nto ngistrong nje manje ngiyazizwa ukuthi kanye yazi hey Jehova yazi mina benginokuthi mengivuka njalo ngo6 manje sengivuka past 5 kwabe ngivuka njalo umzimba ubuthaka kanti lento owayifaka yini ngoba phela ayikho into wrong mina ngami ngibuyela ilutho qumbile nje la kuqumbele emahala ngibuyela ilutho phela le qumbele amahala angibuyi. Uthe lento le yokuhlukana kweni yenzeke last month. Yebo. Mhlambe ukhona yini omusho osumtholile noma usahleli nje uyikona ukuthi ngeke uzubuyele kuyena? Ukhona umusho esengimtholile. Oh okay.
Uzwile? Angizwile. So angeke usakwazi umlandelela manje ukuthi kunomunye uphesini omusha. Akazi ukuthi ngizweni njani. Mina yena ngiyamthanda. Impilo yami ngibona iphela mengekho. Okay. Asazi, ngicela ukuthi ngivele ngiyibambe kanje ngoba usekucacisile ukuthi akabuye empilweni yakho. Ngiyaxolisa kakhulu ngingakwazi ukusiza. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya. Yo. Aswinanga-ke kulokhu and akukho kuhle, akukho mnandi. And usisi uyakubuya kuyacaca ukuthi usemove on, sekhona person omusha. So angazi, ngicela ukuthi sibambe la okwamanje ngoba sekuvele kwaphumela ukubala ukuthi ucu asahlangani and ayisekho enye indlela esingayenza ngalo ukuthi lihlangane. So ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.